So ngizobonga ukuthi uNkulunkulu ungilondile. Khona into yakuyashiwo uPastor T sisasesikoleni. Wathi mawumele umndeni wakho zizokuvukela kodwa ungagive up. So ku2026 ngizobonga ukuthi ngeke ngashiya usisi wami nobhuti wami ngasala ngedwa ekhaya. So ngakhulisa abantwana babo. Ku2026 akekho noyedwa ongasebenzi. Ngizobonga lokho. Ngiphinde futhi ngibonga ukuthi last year uSathane ungizamile kakhulu ngemoto. Maye ngizama okugcina bekuJuly lesikhathini yentabeni. Ngibuya futhi ekhaya. Yaphenduka imoto yabheka la ngiqhamuka khona. Kodwa uNkulunkulu ngoba uyayaleza ingelosi zakhe. Yaphenduka futhi yaya la ngiyakhona. So ngizobonga ukuphepha. And then emva kwalokho ngithe ngase ngabe ngisayithanda le moto ngase ngiyisaba. So ngithe mangiyishintsha ngiya ku dealership. Bangipha i-discount ongeke uyikhole. First of all, i-favor iyasebenza. Ngithe mangiyoyi-trader in le ebese ngiyisaba. Bangipha i-value yokutrader in engayideserve. Ne-discount futhi engayithola kule bengiyithenga ngathola i-discount ka100,000. Ngidrivile imoto eziningi but ngiyaqala ukudrive imoto engayikoloti. So ngakwazi ukuthopa up angikoloti. Okugcina zike